Uthisha wasendaweni esemakhaya eRichards uyindab'egudwini ngekhono lakhe elihlabahlosile lokufundisa. UKhangelani Sibiya usehlabane ngezindonde ezimbili zomhlaba ngokufundisa kwakhe izibalo nesayensi. Indlela yakhe yokufundisa iqoshwe emfanekisweni weVideo owasabalala nezinkundla zokuxhumana. Njengamanje isikole afundisa kuso iSiphumelele high sesenze kangcono kakhulu ngokwezinga lokuphumelela kwabafundi izibalo kanye nesayensi selokhu afika. Kulonyaka ufisa ukuthola u60 wama%. Abaningi bamazi njengokhangelani Sibiya onguthisha nje wasesiphumelele high school eRichards. Kepha ingane ayifundisayo zimbiza ngoDJ Maths. Lokhu ngenxa yendlela afundisa ngayo izifundo ezithathwa njengenzima kakhulu imaths nesayensi ezimidlalo nje kuyena. Mangibafundisa ngalendlela kwenza ukuthi umntwana akwazi ukunderstanda kalula noma esefika ephepheni akwazi ukuthi ke apply lawo ma methods esuke siwasebenzisa. USibiya uhlabene ngezindondo ezimbili phesheya eIndia nase-United Arab Emirates eDubai njengothisha ovelele eshaya amakhanda othisha basemazweni angu-79. So ke kungenza ukuthi ngibone ukuthi fanele ngiqhubeke ngibasiza abantwana ngoba angicini ngokusiza kakhulu abantwana kula isikole ngisebenza kusona. Abafundi abavali umlomo ngaye. Thina njengabantu abasha vele sithanda ingoma kakhulu, so kulula ukuthi sikhumbule into mebeyicula kunokuthi uthisha mabeyifundise yisho nje. So ngiyakwazi ukuthi manje bese ngikwazi ukuthola u-A+ kwi-maths nakwi-science. So lokho yi-improvement enkulu kakhulu. So indlela afundisa ngayo ukudansa na wonke ama-moves awenza ukwenza ukuthi ukhumbule even during exam paper. Uninhlangano engenzi inzuzo eqhuba umsebenzi wokufundisa izingane nakwezinye izikole. Zingaphezulu kwa-25,000 izingane seyidlule ezandleni zakhe, kanti nomnyango wezemfundo uyamsebenzisa ukulekelela ezinye izikole ezidonsa kanzima. Eyindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eRichards.